Ngathi ilonyaka lo phelile. Ngahamba no nomunye umthaka kanjalo, uyilento le, uwutolika enkantolo ePinetown. Wathi kanjalo, okusho ukuthi weqhunyelwe isondo lemoto, wathi kanjalo, "Mfowethu, ngicela ungisize lana, mfethu, ngifuna isondo lidabukile straight manje, ufuna ukulokhu nje isipele sakhe naso si fucked up." Kusho ukuthi usayibona lento ngoba nakho isesenkingeni, uthi, "Mfethu, isondo lemoto lami kanje kanje kanje." Manje mfethu, uyabo, uqondile nje, ugqoke isudi, kusho ukuthi ube esipanini manje, ufuna umuntu ozomsiza, yabo lona, ngoba uzongcola yena. "Ngifuna, mfethu, ungikhiphele isondo laphana," yabo lonto, kusho ukuthi lishaya nge-rim, yabo. "Ngifuna ungikhiphele, mfethu, sihambe nawo, sesizoqalaza," yabo lonto. Futhi mina, right, hayi, ngifike ngimkhiphele sije.